Ezibhlungu ngayipheli Maskand. Ngubengelele bongamukele kule makhaya Esimanzonzo bokutholela khona indawo zaMaskand ehamba phambili nefe ngesikhathi. Mbule emakhaya ke noma ngezona ngempela indaba ezimnandi kodwa indaba engena njengamanje ezokuthi akasekho emhlabeni ubaba kaNgizwe Mchunu. UNgizwe Mchunu umuntu owaziwa kakhulu amagalelo akhe la emculweni eMaskand from epresenteni kwi-radio ephinde futhi ezopresenta nakhona kwi-TV. Akagcinile lapho uNgizwe Mchunu maningi amagalelo awadlalile kakhulu azobacula eMaskand. Singabala khona uKhuzani Egiya nabanye abantu abaningi ngempela. Uphinde waziwa futhi uNgizwe wasakaza EyoXolisa, wasakaza na kwi-Roots kanti futhi wayivulela nomsakazo wakhe iNgizwe online. Ngempela ke indaba ngempela ezibhlungu ngempela abaculi babonakalile kakhulu abafana amamgqumeni ngempela bedlulisa wona amazwi enduduzo emndenini wakaMchunu nakhona kumama kaNgizwe Mchunu yena uMatombela. Bukele emakhaya izona ngempela indaba engekho mnandi engubasezona esikhani samanje ukuthi ubaba uNhliziyo ziyogoba ubaba kaNgizwe Mchunu njengoba hlala imuzwa uNgizwe Mchunu ethi umfo kaNhliziyo ziyogoba uNhliziyo ziyogoba ke akasekho emhlabeni. Izona indaba engithe ngaphathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.